Kuphume izidumbu zezithandani ngoLwesihlanu ebusuku Sizweni eNewcastle ngenxa yengxabano eqhubeka ngokufa kamabonakude oyisamsanga. Ngokutholakala kwephephandaba Ilanga, uMnumzane Bunkosi Mlotshwa udubule isiqindamathe sakhe uNkosazane Nonhlanhla Mbatha oneminyaka ewu-33 ngoba esola ngokubulala umabonakude wakhe. Umthombo Ilanga uthi lesi sigameko senzeke kubo kaNkosazane Mbatha kubuka izingane zabo ezintathu. UMnumzane Mlotshwa uphume kubo wanikela kwaMbatha ethi-ke uhambise umabonakude wakhe obulawa nguNkosazane Mbatha efuna ukubuya-ke nowakhona ashiyeke lo ofile. Lapho kuthiwa-ke noma-ke kuphambane khona imibono kwaze kwaphetha ngokuphuma-ke kwesidumbu. Udadewabo kaMnumzane Mlotshwa uNkosazane Gugu Mlotshwa utshele-ke iphephandaba ukuthi basashaqekile namanje ngokwenzekile. Uthe yize kunjalo kodwa-ke bashaya amakhala ngokuthi umfowabo uzibhulele. Utshele-ke iphephandaba ukuthi umfowabo ubedutshule kabili-ke okushiya imibuzo ngokuzibulala kwakhe. Izinhlamvu-ke zingene ngaphansi kwesilevu, enye-ke yangena-ke enhlamvunweni. Iqiniso laziwa-ke ngabakwaMbatha lapho efele khona. Sizolalela-ke abasitshela khona ngoba-ke besingekho singabakwaMlotshwa. Inhliziyo-ke noma-ke inhliziyo yami ayikutholi ukuphumula ngalokho okwenzekile. Umfowethu ufonele abantu abaningi ebabikela ukuthi uzoya kwaMbatha ahambise umabonakude obulewe ngumuntu wakhe. Uthe-ke ngeke yena akahlale nomabonakude ofile. Agcina ngokutshela thina ngoba nabo osibali bakhe ubatshelile. Ukale ngokuthi uma-ke bikela uNonhlanhla ukuthi ubulele umabonakude noma-ke uphendule kabi yize ethe-ke uzowukhokha kusho uNkosazane Mlotshwa. Uthe emva-ke kokuba ehambisele umabonakude kwaMbatha bafonele-ke batshela ukuthi mabaphuthume-ke sekwenzeke umonakalo. Uveze ukuthi bashaqekile befica-ke izidumbu zidindilizile emnyango.